Yaba mfowethu, uyabona le nto yokuzenza omunye umuntu ugcineke manje usufuna ukuba nguye kangcono, iyahlupha leyo nto. Ngoba uma uzenza omunye umuntu kusho ukuthi lo muntu phambi kwakho ubukela kuye, awuboni wena ukuthi kumele uhambephi, ubona la uhambe khona lo muntu angithi usengozini, ngoba lento ezovelela lo muntu meyivika lento izokushaya wena. Abantu abaningi bayazibuza bangifonela futhi, Phungalenje uyayibona into eyenzekayo, heyi TikTok abafana abancane sebethuka abantu bazenza wena ini. Bafowethu, angifanisi noMax mina ngithuki muntu, mina ngijulile, ngiyinjula, ngiyafihliza, anginantanga, akekho olingana nami kule game. Mina ngiyinjula, mina la nakula ngikhona. One, ngiyakwazi ukudlala, ukudlala ngiyakwazi ukuthi umuntu uma umdlalisa ufikephi ugcinephi, understand? Awukwazi ukudlala nomuntu ongena uze uyofika emsamo kubo, uthinte nabanye abangathinteki egemini enikuyo. Awukwazi ukudlala nomuntu umbize unina. Mina ngikuthuka ngento nathi esiyibonayo, ngikutshela ukuthi umlomo wakho utshekile, siwubone sonke ukuthi utshekile, sihleke ngoba ekugcineni kumele sihleke. Musani ukungifanisa neyiphukuphuku neyiyoyoyo. La kunomsindo khona ngeke umfice uPhungalenje. Ngifike ngidale mina isibhicongo bese ngiyashifta, then after that bese ngibuka, ngifana noThixo ngoba ngiyindoda. Uya-understand? So musani ungifanisa neyiyoyoyo lezi. Mina eyami igame ngiyabazi abantu engidlala nabo, ngikaze ngidlale nomuntu ajike abe yisitha sami. Uma ungithintela engangathanda ukuthi ungithinte khona, ngikulanda endlini kini. Makuwukuthi awuzwani naleyo nto le bese ngiyakulalelisa, makuwukuthi awufuni ukuyilalela le nto engiyishoyo, awuyizwa, ngokulalelisa mina. Then oma endleleni yami ngimkhanda imbawula, simothe, finish. UPhungalenje-ke loyo. Wow.